Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Isiphi leso sizathu esingabanga ukuthi njengensizwa nje ezithembayo ugcine ususebenzisa umuthi wentombi? Isiphi leso sizathu ngoba mina ngisi-understand. Ngiyafisa ukusazi ukuthi ngampela isiphi leso sizathu esingagcina ukuthi ugcine usufuna ukuwusebenzisa noma usebenzise umuthi wentombi. Ngoba phela mhlawumbe abantu sebekutshelile bathi umubi, wagcina sebekukhonvinsa nawe ukuthi umubi, uma uzibeka esibukweni uzibona engathi umubi mhlawumbe, noma mhlawumbe uzitshela ukuthi awukwazi ukushayela. Yabona lezo zinto angi-understand mfethu, ngoba ukushayela mfethu akudingi ukuthi usebenzise izaga nezisho. Ngihlezi ngisho lento, akudingi ukuthi usebenzise izaga nezisho ukushayela intombazane emgaqweni, yabo. Ukukhuluma njengomuntu onormal, yabo. Ibuza impilo ingane ikuphendule, uyithathe lapho usuqhubekile, yabo. Akudingi ukuthi ngasho ngathi kuwena ungakhohliswa iy'nkondlo zothando, ungakhohliswa iy'nkondlo zothando, ungakhohliswa umculo wothando, iy'ngoma zothando lezi zingakukhohlisi, amamuvi othando angakukhohlisi mfowethu, ngoba labo bantu base behlale phansi bayicabangisisa lento, bayenza i-rhyme kahle ukuze uma ngabe usuyilalela uzoyithanda. So-ke awushayeli kanjalo uma ngabe usushayela, ukukhuluma nomuntu njengomuntu onormal. Angifuni ukuqamba amanga mina, ngoba yabona le ntombazane leyo osakwathandana nayo mhla uyishayela awuzange urhyme kuyona, wakhuluma naxoxa njengabantu, yagcina ingane ekuhambeni kwesikhathi isiqoma. Okusho ukuthini, akudingi ukuthi uze urhyme ukuze mhlawumbe ingane ichazeke, yabo. Uma ukwazi ukukhuluma, ukushayela uyakwazi, ukuthi wena nje ozitshelayo ukuthi awukwazi ukushayela, mhlawumbe unovalo longafuni ukuyoshayela amantombazane, lokusaba ukushayela amantombazane. So lento ukuthi ufuna ukusebenzisa umuthi wentombi mfowethu, ukuthakatha lokho. Mina ngizokutshela usuke usuthakatha uma ngabe wenze njalo, ngoba futhi lento yimbi ngoba izokhula. Uzofuna ukusebenzisa umuthi wentombi, izokhula, ngoba futhi nemali uzoyidinga. Uzokwenza njani-ke uma ngabe usufuna imali? Uzokwenza njani? Ngoba uma ngabe usudinga imali kusho ukuthi uzosebenzisa umuthi nakhona, uzogcina usuthwala ukuze uthole imali, yabo. Kanti ukuze uthole imali idinga umuntu ozamayo, ahluleke, gcine sekulungile, yabo. Kancane, gcine usufika la ufuna ukuya khona. So-ke nasentombini mfethu, intombazane awuvele uthi uyishayela nje bese iyachazeka. Ziningi ezizokuchitha mfethu, iyeza kodwa lezo kuchaza. Ngeke akuchithe wonke amantombazane, ngoba ngihlezi ngisho ngithi umthetho wokushayela esiwaziyo uthi emantombazaneni awu-8 ozowashayela, awu-2 azokuqoma, azoyithanda inkulumo yakho, kodwa lawo 8 azokuchitha mfethu, ngeke akuzwe, yabo. Okusho ukuthini, indlela eyakuyesi idlula kono abaningi, but iyafika kuyesi. So-ke wena isidingo sokuthi usebenzise umuthi wentombi mfethu angisi-understand, ngoba ukuthakatha lokho. Mina ngikubiza kanjalo, ukuthakatha, ngoba awukho mubi. Uma uyinsizwa awubi mubi, ngoba ngizothi khomba lo mjito oyitshela ukuthi mubi sihambe sekuyena, uzothola ukuthi unayo intombi, yabo. But wena uthi mubi ngaliphi-ke ngoba intombi unayo? So-ke mfethu lento yokusebenzisa umuthi ukuthakatha iy'ngane zabantu, ngoba ingagcina isibuya kabi kuwena. Uzothatha ingane yabantu uyisebenzisele umuthi bese abakubo mhlawumbe bebuyisele kuwena, mhlawumbe usugcina usufana nokufa, ngoba indaba wena uzithembi. Usuke ungazithembi uma usebenzisa umuthi wentombi, awuzithembi. Ukushayela akudingi ukuthi urhyme, ukuthi ukhulume nje njengomuntu onormal kuphela, yabo. Awukho mubi futhi. So bafowethu, uma ukuthi nawe unaleyo ngqondo uyifake la ekhanda, lento yokuthi kumele usebenzise umuthi wentombi, ungalingi mfowethu, ngoba uyolimaza impilo yakho. Awuzulimaza yalo omfunayo, uyolimaza neyakho impilo, yabo. So bafowethu, ayikabi indaba yomuthi wentombi ningayisebenzisi. Zithembe wena, kumnandi mfethu ukoshela umuntu onormal, yabo. Hhayi ukuthi umbize umkhwife ingane yabantu, uyibize izingathandi but iphoqwa isimo sokuthi yezwe, yabo. Ngoba lokho uyoyibeka engcupheni ingane yabantu, bazoya phela abantu bayoyihlolela ingane, kwenzakaleni. Uyoyibiza ebusuku ingane yabantu, mhlawumbe ilimali, ivelelwe ingozi somewhere, beyohlola abantu bakubethole ukuthi wena kade uyithakatha ingane yabantu, bese bakulimaza nawe, yabo. So lento yomuthi mfethu ushona enganeni wena, hamba ingane ifike ikuphoxa, ungakusabi ukuphoxeka. Ukuphoxa mfethu kumele kube into oyijwayele uma uyinsizwa yakhe. Amantombazane ayaphoxana ngoba bayakuphoxa ngisho usunemoto, usunemali, akuphoxe, yabo. So-ke lento yokusebenzisa umuthi wentombi bafowethu ayikabi, ningayisebenzisi, yabo, ngoba iyobuya kabi empilweni yakho, ugcine usuyisola.